unamngani mina ngifuna umsebenzi wami noma ngathi ngisho into ingane nomntwana ophinda ngenasi ngizwayimi yavela obani abantu bagwele oluntu betempu bebegagwami zobhebhe lo muntu ngathi nginenhlangano kwawu-15 ezobela bamahhala wavela umfana womntwana ophinda ngena wama phezulu estage wathi mina ngingane yomntwana mina qobo lapho wamo-stage wathi gumeke ngiyagula wabuda utshwala ngamhlaba ngotshwala kusanda ofisini bekada ngoba khuluma nje angijwayela umntwana mina oza ngisayinela isheke nali isheke wena wayengakushayisayinela ubani nika umgobho uyokukhombisa nake mlonyana ungayiqhenyi kamani futhi ngiyangiphetha mhlawumbe belengi ngeza kwakhulwede ngazofuna indizi ngaba right ngizange ngisaba nenkinga ezawalokho yebo njengoba senama-hits nje sengabambelela bengicela abawu-10 enzobaphuzisa manje abahlushwa isinye too much ake bese la abawu-10 abahlushwa isinye la uyabona amavoti enkatha nawe ANC uyabona azohamba ngelinye ilanga uhulumeni libe lokuphupha ehlanya uyababona ngiyaphoqeleka manje phela ngibumthi wami awuyibathi malile baphuzisa manini uhele ningazi ukuthi semshadweni la manini uhele yabona-ke manje ngiyabaphuzisa-ke sithuma zobona wena ngibona phezu kwabo kumbe umuntu adewe ukuthi noba ekhiphe izizi anikumakanga ukuthi selikhiphile okunjani akakhona azayibona ngifuna nina ngizwane ngibuya la umuntu ayisholo yena ukuthi uzweni umehlo kuwubonile uyaqamba uyothenga umuthi uthenga umuthi wento oyigcineyo oyibonileyo yenzeka egazini lakho waza umuthi awusekeli ngicela ithunywa senza umsebenzi wami ngifuna umthandazo wami uze ngithunywa ngicela ithunywa isondele nganeno senza umsebenzi wami
ukungena manje kuthiwa ngifunwa imeya yala uyakwazi emzini wakhe awukwazi samthona ubani okwazi emzini wakhe sebajuba umlangeni bani yazi woza la ngena uyandoda wama imoto soma imoto yakho uzosibhubha ngemuva ungazijwayela amasiko unjwayela amasiko wona siyakuyona manje yabona manje asisiwani manje sifuna wesibuzo ukuthi ungaphi sifuna umuntu owaziyo isikhombisa inqobo siyakuyona elani sebenza nomnizayo umzakwethu hayi mele nami uzoba yini niyangidalula ngiyona hayi kuzoba izwi luthixo uma seliphumelele njalo yes namba yakho mayilungi tshela ugogo wakho ukuthi uyanyamalala utshela ugogo wakho ukuthi siyanyamalala nawo baba kukhona bekhona izona ya shothi uzongifonela uba wehlaleni sharp abajwayele ukubale ikipa zabantu abangacacile emva kwakho kanti uright hayi ke sekuya esesitholile ubaba umdlalo emadadeni angithi ngisamkhumbula uyena owakha uxolo between enhlangano nezimbili utheke ubaba umdlalo kungabe kuliphutha ingane yakhe uprofessor Gumede angafiki kuyena so-ke sizomvakashela kodwa soke sidlula kodwa ngisithi azini ukuthi esikwenzayo la even undunankulu wokuqala uyakubona ukuthi kubalulekile ingakho sodlula kuyena baba ngiyakubongela uNinzaza ikhehla ubaba uFT babethi uFT ePhalamende akaboni nombani ngathi nimshaya izandla kubona bakwethu ake mfanelise la kulempatho uprofessor uyinkunzi mfana uyinkunzi kodwa umbangela amaqalo unginika imbiza ngamithisa unesona mfowethu ngiyabongela uyazi le nto unike yona umpipho wami wabona ikhondom yawa angazi ukuthi kufanele ngenze njani kodwa inkunzi silwane uyinkunzi angazi ngizokwenzela yini emhlabeni ngoba nginanotho hayi akaze ngisho ukuthi ngiyomuntu okwenze njalo usho kuyiqondanele hey ngenzela abafuna imibuzo bebe u5 labo bafikayo bangibishile cala ngibuze bazobhala udlula imoto enhle ya iyama bafuna ukubuza isandla phezulu aphakamisa isandla ideyithi esukuya ngayo mhla ka-11 mhla ka-12 kule nyanga esiyakuyona uDisemba ideyithi esukuya ngayo umhla ka-11 umhla ka-12 kuDisemba sengifuna bafuna imibuzo-ke kuprofessor baphakamisa izandla bese nje la abafuna ukubuza sithoma la abafuna ukubuza beze ngala
Ayi ngiyamdeba. Kukakhumele. Baba. Nani lawa mfowethu usushonela thina. Baba. Wawungekho ngale futhi. Yebo. Soyafanelisa. Baba. Lamashume neminyaka le emhlanu. Hayi. Ngiyayicela indiza yakho mntanami ngiyizwa abantwana bami bayakhuluma ngayo. Ngiyenze ngofakazi ngawe mfowakagamela. Khumele. Ngiyayicela. Ngingapha enhlane. Ngakholwa konke nje. Mangibona mfethu, uye lokukhuluma ngayo. Ngiyajabula ngaleyo ngiqhubeka nomsebenzi wakho. Bavuse lodaba. Kuba budladla lo. Hayi, noma umuntu usungasekho nje kahle ngeke ngikwazi ungamniki umuntu omdala ethi ngiyacela. Yebo. Mayethi umuntu omdala kangaka ethi uyacela enganeni yakhe. Isiqalekiso ngiyabonga. Nayi isiqalekiso mase ngamniki baba. Ngicela ukukunika ngenxa yokuthi usumbungu ususiphethe simhlophe. Thina sisakwazi ukufika kulesi simhlophe. Sesheshe sibuthuke. Baba sacela ukukodwa ke ngisakwazi sicela ungasenzi lutho baba masengizini. Ngicela ubambe inkukhu nje ukulala ukuze isobho. Ubambe isalukazi. Hayi nansi bengayenze ukuncome nga. Usugqila isalukazi baba. Ungasondela baba msalise ngibikaza Nkosi yami. Yena umuthi wakho ngoba mina ngiphuma lapha kuwe. Hayi anginike lento hayi. Nika. Nika. Ngubani yena? Ethi msubulonyo. Baba. Hayi ngiyiphonile lento okugebengu. Uyamuzwa lo muntu hawu kade awusakho. Hawu. Aphiswana ngomuthi baba ngifuna ukukutshela uyangizwa. Akulokothwa umuthi ngokwesintu uyahlatshelwa. Kodwa ngizocela ukuthi ngikunikeze. Baba ake ngikuphuzise kuqala. Ngenzela ungangijwayeli. Azokujwayela amasiko. Uzokwenza manje ngitshela abantu indaba zabo. Ngizokwenza manje ngibatshele. Hayi ngeke usane imali manje ngitshela. Isimo sangoma sake sadulela amabahala. Hey! Sacela imibuzo, hey! Sacela ningibuze amadoda ningamuki nihambe ningasezwanga lutho. Ngibuzeni. Mina Wambili. Futhi lapha sengijama bhaja ufisa ukufana. ya Ukula ben. Manje namhlanje sengingcono. Ngiyela doktor ukuthi beke emlonyeni akubanda bona ice cream. ngeke dokotela ukuthi thola ukuthi sidifo amasosha sakhuphuka ngendlela emangazayo. Ngendlela esengiyokhanya zizoyithengaphi. Ingakho ungasaphela Lendoda ngayibona, wendoda ngabona wena la. uzakabili. Hey, awusila. Hey, woza nombombo. Hey, lendoda.
nami angazi ukuthi into engathi angazi ukuthi ngempela lesi sifo siyalapha lapha munye umuntu osilapha professor bonye manje udoctor uthi-ke amasosha asakhuphukile asawu-270 kanti bengaphansi kwa-200 impela wona ngudla impela lo muntu njengoba ungibona semisha namhlanje anginamali okuthenga imoto kufisa kakhulu hayi ungathi awunamali salo sothola lona hamba nawo azibona lapha ku-professor mina ngiphila nje ngoba ngiyeza la ka-professor akubona usifa lapha nje baba namhlanje ngidlula la wawuthi umhlala angithi umdlalo balibebeshe bathi naye enkunzi ugomela bathi naye enkunzi mina angithi umdlalo uthi iyancokola lokuthi kodwa uyavuma namhlanje bayiyona namasayi ayikuthini ayikuthini inkunzi hey hayi kahle ayikho into engakuyenza uyabona ubagumede khona inkulumo engizwe lapha ethi kuzofika ikhulu sizokhuluma sifuna ukuthi ubagumede kube uye South Africa yona abayaphela abantu naye into engifisa kakhulu ukuyizwa namhlanje ukuthi kwenzeka kanjani maqondana hayi kodwa mina angangezwa kahle ukuthi angangezwa phela impilo athi uzoba umeya usodolophu wasewethe ukuya ngaso manje sokusela abantu abawu4 kuphela bengicela ifebe singixoshele la ngicela ifebe zihle hey makuthi ifebe ezihle ngathi hayi rubbish hayi ezifebe ngicela utwayi eyathi bhothi eyathi sistampu silahlelwe ubhothi thambe sesile awu ngeke ngisho enganeni yami hayi ingane yami le singabe sashe enganeni yethu akusingane neyifebe ingane yethu neyifebe awayizale pheli hayi ayisala kunina hayi ingane yami baby yeah so kuyena libe nenhlanhla ngoba bethe ngokuthi uyahamba baba mehlweni dali muthi sanibonani ngumani phela uyazi ungqongqoshe ongenasikhundla ngoba ngayishongo phela isikhundla sakho uba umfize wophuma ePhalamende ungqongqoshe angizwanga kahle ngizwile nje mayethi uprofessor uyoba yimeya leThekwini mina bengithi uzositshela ukuthi uprofessor useyangena ibhedlela lodwa amaphilisi sebeyawaqeda manje angizwa ngathi bafuna ukumfaka epolitikini bafuna ukumthatha ethike lapho ubaba ngaphuthena hayi bethi yena bazomfaka vele kukapolitiki lapha bazomshintsha kulento bese ikhohlwa ngabantu manje hayi waziphendula mina ukuthi uthini abasho ukuthi bamfaka nina esibhedlela yibo laba bantu ababexoyizwa sasu-200 isitoyiza la sifuna ey'bhedlela sasingafuna ayoba yimeya thina sasifuna esibhedlela lokukhulumayo kweqiniso ngicela ukunixwayisa ngiphinde futhi ngimnike iseluleko yabona kuthe uma ngabe sikhipha umongameli uThabo Mbeki ithile samkhipha sathi sicela ahambe ayohlala ngaphandle ngoba sikholelwa ukuthi ebesimthume ukuthi akakwenza kazana kwenza sibe sesithi uyabona makukhuluma ngabahozi yazi imibuzo enjalo imini engizowuphendula muntu omkhulu futhi ngifuna ungizwe kahle ngawo ningizwe kahle nani bantu uyazi niyazi masikhuluma kanjena bakwethu mina ngiyajabula makukhona umbuzo onjena baba lo mbuzo obuzayo awuyibuzeli wena kepha ubuzela abantu omunye umbuzo wesibili engicela siyibuzeni wona kungani uNcamalala sithe uma ngabe
esethwale kanzima sase sithi akangabe umongameli akube uKhalima Motlanthe. Umbuzo wesibili ngizama ngivumelana nawe baba. Sinanabaholi ekuthiwa bakhaliphile esifuna ukudla ngabo uma sesiphethe izwe kahle. Uma ngase abantu benkosi sithi njengamanje siyofaka uGumede esibhedlela kuleya mishimishi kuloka kungcola kuloya corruption ngabe sidlala ngoprofessor. Uprofessor akazungene ebhedlela manje. Okubalekile ukuthi izibhedlela ziklinwe. Masikhuluma ngo-Department of Health ungcolile. Sidinga ukuthi ukline mese kungena njengoba nibona nje. Angeke akwazi ukuthi ayongena lapha. Sekuphinde iy'ntatheli zithi Prophet ngoba sifuna ukuthi angene eclean. Yingakho noNcamala sithe uzongena uma sekufika isikhathi sakhe. Angeke aye manje ebhedlela. Ey'bhedlela uzongena uma sekufika isikhathi. Bonke abaholi okuyikho ngoba ngifuna ukumtshela uprofessor senze iphutha ephalamende namhlanje kunephutha elikhulu elikhona ngoba sinobaba uKenneth Mshwele othi umela amakhono. Ngifuna ngizwe kahle uma ngabe uKenneth Mshwele emela amakhono ubani omele izinto zesintu? Umbuzo ngobuza lo uma ngabe uKenneth Mshwele ethi umela amakhono waqamba amanga wathi uyoyaphi indlulaza kufanele ithandazele umbuzo ungamthanda njani ukuze umuntu egulele. Sithi-ke nikhumbule ukuthi uNcamalalala umuntu okhonza amasiko. uNcamalalala udla umuthi. uNcamalalala ngeke ayohlala laphana nabantu abazomtshela izinto ufuna amadoda. Ingakho uma ngabe sithi uprofessor uya lapha uyonaka izinto zamasiko akayi. Ngifuna lokho niqaphele. Uprofessor akayi ukuyomela abantu be-ANC noma benkatha. Uyomela thina abantu base-South Africa. Ungaba uyithosa umsuthu umpedi as long ugula ufuna usizo. Uprofessor uyomela leyo nto. Ngicela umshayeli izandla. Akayi uprofessor ukuyomela abantu abathi uyomela wonke umuntu wase-Africa ngoba njengoba ngimela ngigula kungamenzeka ukuthi omunye Eastern Cape uyagula omunye eMpumalanga Province uyagula. So iyona into ayoyimela. Angazi uma ngiyaphenduleka yini. Hayi asiphenduleke. Asingakaphenduleki ngqongqoshe ongenamnyaka. Uyabona mayeselapha naphezulu uyimeya yeTheku kufanele enze izinto zeTheku. Ngikuzwile mhlonishwa wami uthi uyoza uyokwenza i-arrangement yokuthi atshele imeya ukuthi uyeza kuleyo ndawo uyothatha unyaka. Mhlonishwa ubonile yini laba abantu ade behlele bathatha amabhodlela amangaka bathatha inqwaba yamabhodlela. Mhlonishwa sithi thina khiphani imali yalamaphilisi eniwanika uBush ninike nobaba lo abapha yilo. Siyabonga. Yazi bafowethu ngizocela ukuthi ukuze sitheni masihamba sihambe ngendlela yodwa. Ngingacela isimanga ukuthi uma sikhuluma ngosodolobha angithi ngakho phela sithi akahambe ayokhipha leya mali lapha emkhandlwini ngoba akukhona ukuthi imali yokulapha abantu ayikho ikhona. Inkinga basaba ukuthi bazomnika udu. Kuzoba ngcono uma yena eseyokhontrola leyo mali athi le mali ngithi abantu baseNewcastle abasele athi ngithumela imoto ngithi abantu abazothola imithi ngoba into ebalulekile mfowethu njengoba usho imali ikhona. But manje uma ngabe simbeke kude ithi benze naseminyakeni ewu-5 ezayo sizobe sikhuluma into yodwa sithi imali ikhona. Sithi-ke manje lezi ndlelazinga ezosiza abantu. Uprofessor ukhulumile mhlawumbe lo nyaka owes-8. Sithi-ke manje akahamba ayohlala esitulweni sobukhosi esimfanele alaphe abantu.
Siyabonga ubaba kodwa manje owami umbuzo uqondene nawe ngqo ngokuprofeni usekade asiqala wasitshela owami uqondene nawe baba ukuthi njengoba uprofeni imthatha niyombeka lapha ya athi ungqongqoshe imeya ikhuluma ama-hour amabili besithi iyahamba usezokwazi nokukhuluma ama-hour awu-6 ahleze ekhuluma nathi la asitshele ngendlela azosilapha ngawo njengoba senizomthatha niyombeka lapha ya senimvalela amathuba manje thina agcineni akwazi ukulapha abantu baphile ngendlela efanele baphile ngayo senizothumela nabantu enibathandayo nimvalele yena uzoyithola kanjani thina ishansi yokwasikhuluma noprofesa umbuzo wokuqala lowo owokuqala umbuzo lowo owesibili umbuzo niyamthatha nithi akayoba imeya unendawo njengemeya angeke asazihamba ngeke asaye e-Eastern Cape ngeke saye eSlondon ngeke seze eNewcastle nisomsusa eThekwini thakagcine enkanje angithi laba bantu bangafika eqole bazophiliswa ubani amapha amabhodlela azoza kanjani amabhodlela kwi-presentation engekho yena owagcina kumbuzo-ke sengisho kwena-ke baba umkhizi engizokucacisa nje kukodwa kukuthi nize nigade into eyodwa kwi-constitution ye-ANC I'm the member asibambeke lapho kwi-constitution ye-ANC yonke into ine-governing body yakhona and then egcineni nesisekelo sakhona ngesikhathi ngizophazanyiswa imoto udeploya abantu agcineni abazokwazi ukuthi bavikele umbuso kuba khona abafufusayo ngaphansi ngesikhathi izulu engakaqhamuki uprofesa ngaleso sikhathi ubesanyathelwe ngenyawo angithi nathi ngesikhathi egcineni singakathi amandla athi umshini wami sonke sithi umshini wami sonke besanyathelene ngenyawo angithi okwesibili okunyeke le ibambe khona-ke ibambe kwi-constitution ye-ANC ngoprofesa wena omaziyo but bonke abanye abamazi egcineni bayamazi inkinga yabe egcineni hamba syndicate okwagcina-ke sideploya sifakaye laphaya ekugcineni kwesinye isikhathi abuse 2 years umuthi wakhe unyathelwe ngey'nyawo ekugcineni senobathi umuthi wakhe unyathelwe ngey'nyawo nize ningayenzi lento ngoba izolo yobhubha bekugcineni umuthi wakhe senyathelwe ngey'nyawo nibe seniyamsusa esihlabeni lithi umsebenzi akawenzi udla imali njengayiphi inkomo eyake yayifida yona umuntu bamcathumisa lapha phezulu angeke akwazi ukuyidayisela umuthi kuyabona bakwethu indlela esime ngayo la nendlela esiyixoxayo abanye bangathi umfowethu lokakubuzayo ukubuza because u-atheka umuntu othile kanti cha mfowethu usangizwa kodwa umfowethu lokho akukhulumayo bafowethu kuyiqiniso wabona uma ukuthi ningizwile kade ngikhuluma ngithe wabona mfowethu umuntu njengamanje oyoba umongameli wezwe siyavumelana sonke umuntu ogqoka njengalo mfowethu umuntu obahlonipha abantu into yokuqala leyo kukhona engike ngakusho bafethu okwenzekayo kukhona laba ekuthiwa zintatheli la njengoba silana mfowethu ngifuna ukukubeka cace abanye mhlawumbe bake baxakeka mangabe ngithi kukhona imigodoyi ezama ukudicilela phansi isithunzi salomsebenzi esiwenzayo into bafowethu eyokwenza uprofessor uGumede kuthiwe akawenzi umsebenzi niyazi ukuthi obani yini okwenza leyo ukuthi uGumede ifafethu kukhona abantu abathi badayisa bethunywe uGumede imithi le mithi abazama ukuyidayisa akuyona imithi leyangempela akuyona imithi ekhamba kuGumede ngisambizwa bafethu so ke njengohulumeni asoze
kwavunyelwa ukuthi kube khona abantu abazofa. Kungakho kubalulekile bafowethu ukuthi imithi edayiswayo noma ngike ngasho ukuthi ungizwile ayiphume kuleya moto ngoba uzoke kukhamba umuntu athi uhamba nogumede ame lapha athi mfethu nanku umuthi ingane yomuntu iphuze lowo muthi ife sinenkinga even Mntomkhulu ngicela ungilalele siwemfethu Mfuthu kaGumede ubalekile kunabantu asebesindile. Ngike ngasho ngathi ubaba lo kakhulumayo nomfowethu unika mina umphako unika uGumede umphako ukuthi njengoba bafethu sibe la akube clean la Mntomkhulu. Kumele akucace lana ukuthi akuzoba khona abantu baba ozothi athi umbambe kade dayisa umuthi mase exolisa. Uthula lo muntu unenhliziyo nje ngiyakwazi kodwa cabanga impilo yomuntu kuzothiwa bangabe lo muntu exolisa esinaye la umuntu lo eseshonile leyo nto ke Mntomkhulu ngoba ngifuna mfethu ukuthi ngivumelane nawe uma ngabe la kutholakala imithi engekho esimene esihle kufa lo mntwana uGumede kuyomela aphume esikhundleni ngoba ithiminzi into ayimele akayazi uGumede uma emala kukhona mfowethu abantu abakhipha imisa engakabi umeya kuyomele uGumede umthetho awuqinise ekuthenini izinto zenzeke ngendlela. Ngifuna ukubuyela kulo mbuzo wakho wesibili lapha ukuthi uma ngabe esawudolobha ikuphi okuyokwenzeka sesiyamvimba yini ukuthi angayi kwezinye indawo. Yazi bafethu umbuzo obalulekile loyo. Uma ngabe kuthiwa ubaba uFrank Mdlalo sekhona umcimbi awenzile la njengomuntu wakwabo uDunankulu. Ngizolinganisa nje ngoba uMdlalo kusuka bonke omeya even baku-Ugu even bakuziphi indawo bazohlanganyela ndawonye emcimbini kababa uMdlalosi. Ngikhumbula nje kulontshwa incwadi ngaye wafika bonke omeya bafowethu akukho ukuthi uma ngabe umeya wasesisonke uma ngabe unekhono oliphiwe uNkulunkulu ngeke uzosiza abantu even ubaba Masondo waseGauteng ngelinye ilanga siyomlanda afike la azokhuluma ngoba okubalulekile ukuthi nazi ukuthi lento esiyimele lana ayive inkulu. uGumede ngisho eGoli ufike ame abantu babe baningi kakhulu kunalokho ngelinye ilanga kuyofika ubaba Masondo umeya ngale ezochaza ukuthi uGumede yiziphi izinto azenzela abantu. So bafowethu ke engifuna ukusho asikholelwa ekutheni uma ngabe lokho ngicela sikhiphene emqondweni asikholelwa ekutheni uGumede uma ngabe even kuthiwa uzongena la eMajuba akukho la kukhona angeke aye ukosiza abantu endaweni even yaseKokstad even yaseThekwini oyimgumudlovu. Objection comrade. Ngicabanga ukuthi comrade into ekufanele ngabe yenzeke iyodwa. Hayi angisho kabuqabani ngisho kahle. Ngicabanga ukuthi njengoba ngithe objection izimbi into efanele sikhulume phezulu kwazo. Eyokuqala uprofessor ulapha abantu ngokwezempilo. Imeya nje akahlangene nayo. Into engabe siyayenza thina nawe nomunye athina focus ukuthi sishayita ipara ukuthi yena ungqongqoshe wezempilo ekhipha uMantwana ebhalika wakhe. Akukuthoba imeya ukuba imeya vele angabe kona njengamanje kusenzekale lama discussion ukuthi egcineni khona izinto ezizokwenzeka khethwa abantu benzeni kodwa uma ngabe senimbethe musana kumisa eParliament sizofa thina mfakele egcineni abangqongqoshe wezempilo hayi meya khatha comrade kancane mina lekhulume ekhulunywa ngaba abantu ngiyayizwa yizwa kanjani yizwa ngohlobo loba into abayikhalelayo bakhalela ngoba uma sele seParliament ngempela ngeke akwazi umzekelo yabona njengoba kukhona isitolo sakaPepe umnikazi wesitolo asimazi yebona la
njengoba singamazi sizohlangana ke ngoku nabantu esingazubazi singamtholi umnikazi womuthi. Nanto lento bayesabayo abantu besabala ukuthi bazosebenza manje bedayiselwa ingubo ngabantu bakwaPepu bengadayiselwa kumnikazi wakwaPepu. Bafowethu imani uyazi lento enikhulumayo khona lento esihlale sisho sathi sikhathela abaholi abathola igundla ngamafastela ngisangizwe kuveli kukhona abantu baseThekwini abenza izincomo zokuthi bafisa ukuthi ubaba azobamela ngoba mfethu uyabona lento ngifuna ukuyicacisa iTheku iyona district enkulu oqala lokho uma ngabe sithi bathi abantu bafisa ukuthi abamele ngoba ubaba umlaba kufanele silikhulume iqiniso kukhona amaphutha awenzile kunezinto kunenhlonipho engazange ubaba amnike yona nisangizwa kodwa futhi again niyazi ukuthi inhlangano ephethe iSouth Africa inhlangano emelwe abantu angithi ngisakhumbula lokho akekho umuntu oyedwa odecidayo lokho ukuthi ubaba kufanele ahambe ayomela abantu emkhandlwini uma ngabe nikubona ukuthi cha nibona ukuthi akazuba nani nithi nina bantu nifisa ukuthi angene esikhundleni sikaNgqongqoshe wezempilo yilona nikushoyo ngikhulume le ngingapha ngakubantu senzele ukushaya iParliament babungadina asithethe inyani ngicela ukuqeda baba ukuthi uqeda kabi bathi abantu baba abakholwa ukuthi icontent yabo la ibona ngifuna ulizwe kahle bathi uma ngabe uyoba usodolobha imithi yakho izodayiswa wobani ungekho wena nanku umbuzo angithi bambekosi ngiyakhumbula lento engikhulume ngayo ukuthi kunalabantu abadlala ngempilo zabantu uyakhumbula lento omkhulu ke kwayiwena awulutho ngaphandle kwabantu lesi sincomo senziwa abantu baseThekwini sabe sesibhala incwadi sicela kumongameli kaANC ukuthi naba abantu bethi ukuze bayovota ngobuningi bafisa ukuthi uprofessor ayoba ngusodolobha ngifuna ngizwe kahle amama umbonyeni kukhona la enze khona amaphutha anisho ukuthi niyamzonda kodwa nibuka amaphutha awenzile isicelo engathi niyasenza nithi nifisa njengoba uprofessor edlule ey'ntweni zempilo nifisa ukuthi kube wuye oyoba ngungqongqoshe wezempilo angithi lona sishoyo nisekhona siyavumelana kufanele ukuthi kwenziwe sisazohlala phansi-ke silubone lo daba kodwa muntu omkhulu ngabe kuyiphutha isithi abantu asibalaleli komrade mfowethu into oyishiyo ngathi ngiyayiphinda into elishoyo nithi umama ukomrade umoyeni owakini futhi nabanene naye wavuma wathi cha akhona amaphutha awenzile uzivumele so esikushoyo sithi sabantu sifisa ukuthi uprofessor uma ngabe bemthatha kodwa abe ngungqongqoshe wezempilo ukuze lo msebenzi omuhle aqhubeke nawo yilona sikushoyo sonke siyavumelana ngalokho lokho-ke isiphathisa wona sizosenza isinqumo la khona okothi uma sekuhlangene bese-ke sisho ukuthi eNewcastle sifikile abantu bakhona basebesho kanje niyangizwa bantekosi ake njengeyiqedele uba angisafuni ukuma manje umthetho wami sekufuna ukuhamba ngicela ukubuza uma ngiyoshabala umama ubaba ngahoke umlungu hayi beka ngiqiniso umlungu yebo hambani nibeke kanye naye sisobabili
ngibekeni naye yena akhulume ngesingisi mina ngikhuluma ngesizulu mina ngifuna ukukhuluma ngama-heads yena ekhulume ngento zesihlungu ukube ngiyayijoba ngiyinyathela ngizoyinyathela bukhoma ngizoyijikelele ngifuna yena mayene efuna improve ame nento zesihlungu ngapha eceleni kuthiwa khona ongqongqoshe ababili uGumede nalowo mlungu wakho ame ngapha ngibambe iqueue sibone ukuthi ubani ozoba nabantu abaphilayo lo kube uqhude manikinini Bafowethu bomama nodadewethu ikakhulukazi labo asebethe ukugula i-Republic 11 and 12 la u-11 and 12 comrade sizobe sizolinika elithile okubalulekile and ngifisa ukusho ukuthi elithile lize lingajiki kukona lokhu elithile elikholelwa ukuthi kuyinona imali kukona mhla siyobuya sesimnika i-Republic ukuthi njengoba namenze isinqumo sihambe kanje nakanje elishoyo ngifuna ukusho siyakuhlonipha uGumede-ke ngicela ukunitshela ngayo even ngakuthiwa ngifuna ukumenza uyisithunywa sabantu lokhu esikushoyo angeke akwazi ukukuphilisa ngoba sekushiwo yini futhi nathi angeke siphilise ukuthi bathini abantu balapha eNewcastle funda la ulalela abantu baseNewcastle bathini funda wena kakhulu funda kakhulu ungafundi kancane funda lapho ulalela abantu baseNewcastle bathini mayisingisi ungasi-understand funda ngapha esizulwini bakubeke ngesingisi nangesizulu ma ungayanda ngoba inzima e-English shona ngapha